Nibingelele nginamukele kuThabizolo TV. Sicela uma umusha kule channel noma uqala ukuyibona, sicela ucindezele u-subscribe button ukuze uthole zonke iy'ndawo. UMayogat usexolisile kuXolisani Mbeje mayelana nenkulumo ayenze esiteshini samabonakude KZN TV nakuyila asenge khona ezimithiyo ngokuthi wadunyiswa uJobe oyintatheli edume kakhulu ngokubhala ngezindaba zomaskandi. NgokweBliss kazwelonke ibisaphusha wona umdlalo. Ibe isibonga iqhaza likaMbeje ngokuthi ukungcoka kwabo yikho okuyithathe kwayibeka kulezinga esikulo manje. SiyithabiZolo TV sithi okwenziwe iBliss kuhle engathi ingaqhubeka izithobe ingakhohlwa abantu abadlala indima ethize ekuphakameni kwayo yaziwe izwe lonke. Lokhu kuyakhombisa ukuthi ikhuliswe ngendlela futhi iphuma ekhaya elinenhlonipho. Nabanye abaculi bangasika iphethini. Zizweleke uMayogat ezixolisela bukhoma. Sibonge sihlangane ngokuzayo. Hey, bafowethu, bangakwethu, sizwe sami, sizwe South Africa. Mayogat into ezimnandi ngixolisa kakhulu. Ngixolisa nje ukuthi ngireceive ikole. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyathemba futhi ukuthi nizongixolela lapha. Mayogat unomaqala amaningi kodwa-ke ngoba ngiyingane yenu-ke ngicabanga ukuthi-ke angene ilahle ingane eyiphambukile iphinde futhi ibuyiselwe endleleni right, okay? Now, yeah, nakho-ke la ngikhona bafowethu. Wembeje mfowethu. Cha mfowethu, ngithi angizokuxolisa. Ngizoshweleza kuwe mfowethu. Okwenzekile laphana kwi-TV, 1KZN TV, mina bengisaphusha wona umdlalo mfowethu, kodwa-ke mfowethu makuthi zange uphatheke kahle, mhlawumbe ngishaye kwazwela mfowethu, ngiyaxolisa kakhulu mfowethu. Ngiyaxolisa kakhulu nakubalande bomaskandi mfowethu, ngizozehlisa ngicela ukuqola mfowethu. Yazi ningi insizwa mfowethu nezinye ezidlala iqhaza kakhulu, ezinye zikhona le ndima nazo mhlambe engazibizanga mfowethu. Engicabanga ukuthi nako lokho zizo-understand industry leyo mculo ukuthi sibuye sithinte laphana sithintane, yabona. Engazimentionanga, hayi kuyinto angizimentionanga ngoba ngingayibongi mfowethu. Kodwa nje ukunxola kwami la mfowethu ikona kungithathe kwangibeka la ngikhona mfowethu. Ziningi nezinye insizwa mfowethu engingayibizanga, kodwa akusho ukuthi akuyibizanga ngoba ngingabongi kuzona mfowethu. Cha, mhlawumbe ezinye zazo uma ungangena ko-inbox bazo mhlawumbe noma mhlawumbe singakutshela ukuthi mhlawumbe Mayogat uyabonga kwami, mhlawumbe nawe ngeke ngabonga mfowethu kuwena ku-inbox wakho mfowethu. Kodwa-ke ngizoxolisa mfowethu-ke ngesizathu ukuthi phela abantu bona bebengazi ukuthi kwenzakalani, yabona. Kodwa ngiyaqela mfowethu ukuthi abantu beqaqiseleke mfowethu. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyazehlisa mfowethu, ngiyashweleza mfowethu. Ngiyethemba mfowethu ukuthi uzongixolela.